Uyabona njengoba bengaphenduli ucingo lakho. Uyakhumbula ngalesi sikhathi kade usasebenza. Buyenzela wonke umuntu ukuthi abe right empilweni yakhe. Ubasiza financially, emndenini nasebanganini. Khona manje umsebenzi uphelile ngokuthi-ke izinto zakho azihlangane. Kodwa njengoba khona manje usadonsa kanzima, njengoba bengaphendula ucingo lakho, ngiyacela ukuthi mhlazane izinto zakho masiqala zithuthuka zikhuphuka, sobuyela emsebenzini siqala impilo eshintsha. Njengoba engaphendulekanga ngalesi sikhathi kade usadonsa kanzima, mayiqala ikhala lakho namanje, impilo yakho siyi-right, siyaqala ithuthuka, ungayiphenduli. Ngoba labo abantu abajabulela ukuthi ushona uye phansi, labo abantu abancela igazi, labo abantu abafuna ukusebenzisa kuphela, abakuthandi, asibona abantu ongaphilisana nabo empilweni yakho. Ngiyabonga.